Sibonga nje ithuba lokukhuluma nawe kwi-channel kama kupasana i-channel Afrika okubaleni kufanele nesicela kuwena ukusubscribe nokulike nokuba imember i-channel nokuthi kunganikela kwi-channel ungasensa ke indlela eziningi zokunikela kwi-channel noma kithina ungasensa le-account number ungasensa any other method ekhona ukuyisebenzisa. Le channel iyakusiza kakhulu. Le channel iyona ke engunqa phambili ekuletheni udaba lwamaphupho. Nathi ke noma usifonela futhi kuvamile ukuthi sishaye ngqo sishaye emhlolweni ke mawusifonela futhi it's even better mawufona, but ngicela ukufonelwa abantu abangamamember le channel. Uma ungeyena ilunga le channel umoya wami awuthokozi uma ngikhuluma nawe, kodwa umoya wami uyathokoza uma ngikhuluma nomuntu engazi ukuthi ungumlandeli wale channel, umuntu osupporta le channel, umuntu oweseka le channel, umuntu osesekayo. Yabo ukuthi uyisenga nje kodwa ubuyiphakelwe bona, so uyathokoza ke kanjalo yabo. So siza kanje sibheke udaba likasikelela wakambatha 5270 uthi amen mfundisi wami ngicela ukubuza la kuqonda ukuthini ukuphupha ubelethe ingane eyisiphiwo kwase-4/albino enhle usho ingane le abaye besenza igama elithi ibali lemhlophe shingile ingane inebali lemhlophe abaye besenza igama elithi ke i-albino noma i-albinism abaye besenza igama elithi isiphiwo ingane isiphiwo abaye balisenza igama elithi isishayo angazi ukuthi li right nalo but abayasenza kakhulu abaye bathi isishayo ngicathi kuya ngangeyigodi ke but nje ngakithi sisenza kakhulu igama elithi isiphiwo noma sithi ke ingane enebali lemhlophe yabo. Sona ke singakuchaza ke la uma uphupha la number 1 uphupha la ingane enebali lemhlophe kuwuphawu lohluma uyibona lungasho ukuthi lindela inhlanhla nesibusiso esizayo lindela indaba ezinhle nezithokozisayo esizofika kuwe. Number 2 kodwa umunye angabe selibheka kanje nethi yena uma kuphi ingane ibali lemhlophe kuwuphawu lohluma uyibona olungasho udumo lisho isithunzi nokuhlonishwa kuwe. Amanye ngathi Number 3 uma ubhala ingane emhlophe ibali lemhlophe sikuwuphawu lohluma uyibeletha lungasho ukuthi wamukeliswa la isipho nenhlanhla owafumbathiswa sona mhlaweni uzalo usho ukuthi kungenzeka kunalamandla akwembethe obunhlanhla owamukeliswayo wena. Kodwa umunye ngabe sethi number 4 ngoba abantu baphupha enye into yenzeke nje obeyibonile ephusheni kodwa ingadingi ukutolikwa. Uma uphupha lengane ibali lemhlophe ngaba uphawu lohluma kungeyakho noma uyibona noma uyibeletha noma nje ngeyakho nje noma uyayiphiwa lungabuye luyisho inhlanhla noma lukhombe la ukuthi kungenzeka wena uzobusiswa ngayo ngokuhamba kwesikhathi. Kungenzeka vele einganeni zakho izohambe ibe khona lengane ibali lemhlophe yabona. Siyabonga ke besibeka la udaba lengane emhlophe ibali lemhlophe ene-albinism ingane enhle eyisiphiwo ingane enhle ibali lemhlophe. Siyabonga.